Ungokudabuka ke eNanda ngeminyaka yabo 2003 ubazali bakhe noma kusithi ubaba wakhe wadlula emhlabeni nomama wakhe engasebenzi okuphoqeleka ukuthi ahamba amakhilomitha ezama nje ukuthi esikoleni ezama uqeda ke imfundo waqeda ke umatriculation yakhe ngonyaka 2006 nyaka 2007 obese eqala ke sezama ukufunda ko Unisa efundela ke ezomthetho uhlala yedwa lo muntu uthi wayedla nje ulofu wesinkwa cishe ke isonto lonke ngenxa ukuthi ke ukudla ke okunjengalokho ugcina ukuthi ngasenampilo kwenza ukuthi ke immune system yakhe ingabi right wazogcina segula ke esephathwa ke ngezinye zezifo ke ehlukahlukene but hey akagcinanga lapho angayikhulumela eziko khona namhlanje ukusinikeza isithombe sokuthi ke yini eyenzeka ngempilo yakhe fuze asikubingelele mfoka kaNgcobo sikwamukele okhosini FM namhlanje kuseni sawubona bhuti Stan njani baba khona bhuti wami khamba kahle kuwe khona impela baba ngicela ukuqala ngibonge ithuba elikhulu ngakho ukuthi sikwazi ukukhuluma lapha okhosini ngibekele abalaleli bonke emakhaya manje sibheka abaholi abakithi emphakathini yethu esibabonayo nsuku zonke esinganaki kodwa isikaze sizwe istory sakhe namhlanje masizwe ophila ngolofo esikwa isonto lonke bafu awungithathu awungithathe nje usibeke nomlaleli impilo yakho kusuka phansi kuze kube manje mnganami. Yebo bhuti so uSanele waNgcobo lo okhulumayo wazalelwa eNanda ku1989 so wayesiyasuka ke eNanda wahamba wohlala eNamthana eBhamshela so impilo yakhe layiqale khona uba interesting kakhulu ku2003 la ekwashona khona ubaba wakhe uma bekushona ubaba umama ubengasebenzi bengekho umuntu obesebenza ekhaya umfana sakhe omdala ubekafunda u10 at that time so umama kwaphoqeleka ukuthi ke akwazi ukuthi nempilo so wasifundisa ukuthi kumele sidayise otamatisi ngasekhaya besaziwa njengabafana botamatisi bafana botamatisi botamatisi besikhathi yonke indawo silunyezwe nje kuba nje so impilo ibinzima kakhulu but then lapho besifunda uNkulunkulu I think prepare ukuthi sizobhekana kanjani nezimo zempilo because then besika motivated ngalezo zinto lezi ngalesikhathi mokwenzeka lokho bengihamba about 10 kilometers ngesikoleni and ngalesikhathi bekuyinto ebesijwayelekile ubungaboni as into happening engajwayelekile into ke ebuhlungu kakhulu ukuthi ubaba esaphila besigibela ibhasi uma ngabe siya esikoleni but uma ngabe ngasekho kwamele ukuthi ke sishiye ibhasi sambe ngeenyawo so besithi uma besihamba esikoleni sibona ababesila ngebhasi sambe siyocasha ngoba besaba ukuthi like beshawa amahloni ukuthi sihamba ngeenyawo abafana bahlupheka lokhu kunzima kakhulu bhuti wami. Kodwa mfana amanye amaningi babengavele beyishayela ihunga bakhohlwe ukufunda ubaba sowashona ngihamba ngebhasi kuthiwa ngihambe ngenyawo ngihambe ngihleka ngezinye ingane ngidayisa amatamatisi ube umfana amatamatisi yini le ingcina nithi man noma ngakuthiwa kunjalo ngizoqhubeka ngiye esikoleni anginandaba nokuthi abantu bangihleka abathini ngaphandle. Into ebaluleke kakhulu uma ngabe eshiya ubaba washiyana namazi nezinto eziwuthu washiyana umuzi bukhona umuzi behlala khona but then washiyana neligama lokuthi singakhohlwa ukuthandaza uNkulunkulu lapha ePhakameni into washiyana umama ke umuntu obesithanda kakhulu obekwazi ukuthi asimotivate njalo ukuthi bantwana bami njengoba kunjena ngizele thathe impilo nokuthi ningakwazi ukushintsha izimpilo zenu and bekasitshela ukuthi yinye kuphela into engasiza manje ukuthi sithumele ubunzima okuyi-education so njengoba ngakhula nento yokuthi i-education iyona kuphela into engakwazi ukuthi ishintshe impilo yami that's why today uma ngikhuluma ngivamise ukuthi education changed my life so it can also change your life as well. But interested kule education I mean namanje awumile bhuti lokho ufunde njalo yini lemfihlo ngempela elele kule education kule mfundo yebo bhuti so into eyenzeka ngo2008 ngathola i-professor ukuba ngizokwenza into le-Bachelor of Medical Practice with Nkala Society so ngayenza ke ngo2011 ngayiqeda into engiqinisekisa ukuthi uma ngifika la 2008 uyabona umfana omncane siqhamuka emakhaya ufunda futhi isikoleni zasemakhaya abantu abathi ngibakubela phansi and now vele unalokho kuyinyeza noma bekufanele ngikhuluphe ngisabo uyazi wena ukuthi ayibonakele lana ngempela ngathi ngizofeyila la but 2011 ngikwazi ukuthi noma ngisuka emakhaya ngaphasa ngaba umfundi ovelele
kwifana liye. So mangabe ngiqeda kwifana liye yathi isi-university sicela ukuthi lo mfana lona abuye azosebenza e-University of Pretoria. Remember ukuthi sikhuluma nge-university enkulukazi lana not only South Africa but in Africa, one of the biggest universities. So nganikeza umsebenzi ukuthi ngisebenze e-university ngifundise abafundi futhi. So ngithe uma ngisuka lapho ngase ngithi awusingadlala awusiqhubeke futhi nemfundo. So ngenza ke i-postgraduate diploma in public health. Nayo futhi ekwenzeka imilingo nje uNkulunkulu wavele wayiveza ngezinye indlela akwazi ukuthi ngiphathe ngo-distinction into engangakaze ngicabanga ukuthi ingenzeka empilweni yami. So kwathi makunjalo ngathi asiqedile yinde le ndlela ngaqhubeka futhi lapho ngase i-masters in public health ukuthi ke into emotivate kakhulu ukuthi ngingene lana ku-field public health ukuthi ngibone abantu bakithi ukuthi kunezifo eziningi especially about i-HIV and AIDS. Into engimotivate kakhulu leyo ukuthi awengene ka-public health nami ngizocontribute ukuthi akwesileli i-HIV and AIDS nezinye izifo lezi ey'bulala abantu bakithi basemzansi. Indeed my brother, umholi wethu ngempela esijabulile ukuthi sikhulume nawe. Ngizama ukumajina umthandazo wakho njengoba ubaba wayinifundisile ukuthi nithandaze. Ngabe uyalala, ngabe uyavuka ekuseni, mawuthandaza yini le kangaka obuyibeka kumdali? Okay, ifoni yakho ngathi sithe uqala kancane nganguzwa kahle. Nakho sengiyakuzwa. Kunomthandazo omncane baba usifundisa wona othi yathi ukuthi inkosi ngibheke ungithande. Umthandazo loyo uwona ukuthi mesebenzisa kakhulu ukuthi inkosi ngibheke ungithande, inkosi hamba nami, inkosi iba nami. And into ebesiphokophele kakhulu kuyona ukuthi ke akwesi sizame ukuthi sizikhiphe kulenhlupheko lena and bengekho izinto ebingasiza ukuthi zisikhiphe ekuhluphekeni beku-education kuphela. I-education yashintsha impilo yami ngendlela esimanga. Futhi sikhuluma lena last year ngeke ngakwazi ukuthi ngihambe ngiye e-New York ngiyorepresenta i-South Africa. Umfana wesinku usengena e-New York manje. Umfana wetamatisi baba bona uhamba usengena e-New York yabona baba. Uma ngifika laphana ngithema ngikhuluma ngezofika inyembezi ngesikhathi uma ngicabanga ukuthi ke yimi lo behamba lena ngeenyawo, yimi lona obedisinkwa isonto lonke, yini lona obedayisa utamatisi. Ngazizwa ngijabula kodwa ukuthi ke abantwana baningi kakhulu abantwana namhlanje abakhula ngaphansi kwalezo zimo. So lento lele ingakwazi ukuthi nabo ibamotivate ukuthi nabo with education basengashintsha impilo zabo. Hayi mina nami ngiyayithanda le education nokwazisa umdali. I-breakfast yakho isaba naso isinkwa namanje? All right my brother, ngimzola phansi ukuthi usasithanda sekukhule ngaso bekade sibheka nje namhlanje ukuthi ke bangakanani abanye abantu abafana nami nawo basuka kude nempilo kodwa bangagive up, abangafuna ukuthatha impilo yabo. Nami ukuthi usuyayibona impilo isinje, kunomuntu oke wakhula ngezinkwa nje sisodwa nje eyidlela sona isonto lonke. Noma ngisho sithanda ukuba mhlophe ngemuva asidle kodwa namhlanje usebenza kamnandi, uneziziqu zeziqu, lokho etocoshile wacosha uyindoda emadodeni mfoka Ngcobo. Sanele Ngcobo 25 enye insizwa ke lena ke siyiqale ngayo ke kuma Born Leaders 8. Khona umunye umuntu ofuna ukukhuluma usitshele ngaye namhlanje, ungasibhalela ke na kanjani ke sizwe ngaye nabafunda